kudala nisiza ndileqwa zijabe nyawo siniwe zigcwele itsene iminyaka iyambili ntwana encinci nayo kumele ipopile bonke ekhaya balindile xelela umakhulu sendleleni zofika sendleleni zofika xelela umakhulu sendleleni zofika sendleleni zofika kudala nisiza ndileqwa zijabe nyawo siniwe zigcwele itsene iminyaka iyambili ntwana encinci nayo kumele ipopile xelela umakhulu sendleleni zofika ngibhele into linga into zo umandoza uzula sabeka nazo mpaqamiso talk to me nice don't talk to me rest as long as you make my don't make noise we are friends mntanami easy peasy let me squeeze ukudla kamashana ngihambe ngeke ngiphethe my brother no dash from another mother qala qelaza kale bafethu ngiyaphula lapho kodizas nacaba ngazadiza tholakala bafethu dizas on the showcase bafethu komshile ngibhalela mshana ngitshela ukuthi une crush ucrushe ilengane eshaye uphingi edaya phingi ekhanda so mina ngifuna ngene umtshela ngichazele ukuthi yini le crush kulengane ayikho into engizoyisho bafethu ngifaka umtshela ngichazele ngazuphuzile futhi uyiphuzele lengane ngalosi kwezakalani ushaya uvalo no dash ngifayile lo mjida fethu azosho yena ukuthi yini le crush ile ngiyacela ungijoyina bhuti wami. Hola, Chill up. Mocha. You guys are mega fit, man. Right. What's that fit? What are you doing? Angize ngibhalele mina lo mbhalelo umchazela usiphela une crush so ngifuna ungichazele ngale ngane ecrush ile usikwenzakalani ngayo ngizele yona ikhona. Kunalo 6 man. Une crush kuye and I think her name is Amanda. Okay. Was negama lakhe? Yeah, I think I know where she stays. Okay. But ke yabona access sometimes Okay. yabo izityane into ezithile izityane uyakwazi uzenza but access unayo na access then ke I don't have an access to her. Okay. So mina ngikwazi umtshela. Okay, so mina ngikwenzele ke access kuyena because nginibizile ukho so ngifuna ukuhlanisa naye umtshele wena the ufika khona and the way ufuna izinto zibe ngakhona. Okay. Ngakhona ukwenza leyo nto. Umfumene wena. Ngifumene ukhona ukuhlanisa naye ukukhuluma naye mina. Okay. Bafese into zilinga into zo iyaqala gqilaza no dash cela ngifakele imama abase nguAmanda sawubona sis Hello bhuti. njani Ngishapha. ngiyaphila na mina igama lami nguNdozlinga sisiwami from DSL network ku YouTube so ngibhalele lo bhuti la nengichazele ukuthi une crush kuwena yeah so funa chazele Yazi mazi mina ubhuti. uzochazela usina phela ngosondela man sis. Hi ma'am. Hello. Yeah. Yaphila. Yaphila now. I'm unfitting within the idea of just seeing you across yabo noba ndibheke ngaphi but normally when I see you man nale crush go man ngiyakufuna. It's just that I don't have an access to you yabo sometimes even as much as I want to talk to you but you know andikwazi ba uphi engqondweni andikwazi ba wenza ntoni so that's one of those situations that mhlambi would call certain people to ask yebo so ngiyakufuna Ngiyakuva bhuti. Ize ngithini Kala wengxaki lapha bhuti mina anikwazi uyabona. we can be introduced. Okay. We can be introduced. Hi ma'am. Chaza. Unjani ma'am? Yaphila. Igama lami ma'am ngidinga uyamngela. Ewe. What is your name? Igama lami nguAmahle. Amanda. Okay ke ma'am, nice to meet you. Nice to meet you So too. ma'am, ngiyakufuna ma'am. Xolo it was just that mina ndiqhela ukubona esithubeni yabo but I wanted to talk to you immediately yabo. Hayi thetha bhuti mamela. Ngiyakufuna futhi. Ezona nto Jabule. simple benozithetha kuwo andakufuna. So wena yini ongayisho lento asho ukuthi akufuni Mina bhuti ngathi uyazibonisa yena shemba userious ngoba aze acela abantu yabo ukuba bamthethele ngoba uzuyazi chaza ba ixesha lokuba sethe nami benginalo yabo. Yeah. So leyo nto kimi isho ukuthi like une respect towards mina yabo. Yeah, yabonisa ba userious. so which lento yisho ukuthi ungakhona umnikeza chance Ndingazama khona ndizamnika ichance nje leyo enye ndiyobona ngaye ke xa ibhatyaza. so wena akekho umuntu othandana naye manje Right now mina benomuntu wami but i-relationship yethu it's complicated. so ucabanga ukuthi yena ngabakhona abe mechanic Yes, he can be there to be mechanic. Yeah, na mangabe zokhona angazi nami. Uzokhona mechanic.
I'm not a mechanic. Sondale yakho indima. This is my job. This building, Yeah. value of this building, yabona ngoku, it can be zero because there's no one there. Yeah. So it's a waste of space. Okay. But that other one, and even this one, yabo. So I work with people with that value. It's just that I monitor them. Okay. So I work as an internal auditor, compliance officer. That's how I work. Bona, they will go and value properties. However, I will work as someone that monitors them. Nenzendul, Okay. you left here, you said that you were going to value properties. So Give me information. Okay. So mina into engifuna understand lana ukuthi wena usiyamnikeza chance. Nani ngamnika ithuba. Ngizobona ngayo baziphatha kanjani. Okay, so manje like umuntu obukele manje yini ongamtshela yona kwenzakalani phakathi kwenu nethu manje? To the followers, I would say, ngimtholile. Finally, I think I got the person that I've been wanting. Yeah, I think ngimtholile umuntu wami. So Yes. chance. Yeah, usakunikeza chance. Unikezile chance. Funa bazi ukuthi uguy he's taken. Funa bazi ukuthi he's taken from now on. So how do you feel ngokuthi umtholile? Feel Paula. Phole. Kaloku uyazi ityani mos ibamba laba nalaba yabo. Showcase. Ngoku ityani xa seyixelelwe that much information then Yeah. ityani yaphola. Yaphola ityani. Asasebenzisa i-effort Ngivile manje. modini, xa ijana phole ngaqhayeli yapha. Cela umhaka hakanani. Bafethu niyazi ke phela into le kodwa sasephezu kwayo sasekuleyo nomphaqamiso nompalamiso. Bafethu seberazi labantu bezithandana. Mina ngenze into engidume ngayo no Dash. So awukho okuningi kwenzile. So guys, ngicabanga ukuthi ayikho into eyiningi esizozenza bafethu namhlanje because nama ngikho right. So ngicabanga show yami sengizevala. Sesitholele. Ngicabanga ngizevala nje kanjena mina show because right seniyathandana. siyabonga. Uyitholile imatch, nawe utholiwe. I hope nalo muntu wakho othandana naye lapha na umkhenikile kodwa okay bafethu ziyakhala bathanda bafethu ngiyabonga nibe rise ngiyabonga Fredman thank you Maskadi kaloku. Shaka ngiyabonga bafethu into so uma ndozo uzola sabeka nazo umpaqamiso umpalamiso talk to me now don't talk to me rise as long as you make man don't make noise we are friends mntanami easy peasy lemon squeezy yo ukudla kwamachina ngihambi ngedwa Udala nisiza ndileko zitshaba nyawo siniwe zigcwele itsene iminyaka iyambili ntwana encincina yokumele ipopile bangekhaya balindile xelela umakhulu sendleleni zofika xelela umakhulu sendleleni zofika